Kukhona impikiswano kibe khona phakathi kwethu sisodwa nje simkhonza uNkulunkulu asidide ngoba uyinkinga, uyadida ushembe nimlandela. Abanye baphika ukuthi bemlandela baphika ukuthi ushembe uNkulunkulu. Abanye bathi ushembe uNkulunkulu. Bathi akaze asho ushembe uthi uNkulunkulu. Ake sibheke la ngikhothe nje into eyodwa. Ngelinye ilanga kwakusontwa eKuphakameni. So-ke kwabonakala abantu bephendleka. Uma bephendleka kwaqhamuka inyoka enkulu. Ithe mayifika etafuleni yayisisukuma yalingana nobhombela ehlele etafuleni. Base bekhuluma. Bakhuluma eside isikhathi. Ithe isuka lenyoka yayisiwa wayesekhuluma nebandla uthi vulani indlela adlule lo muntu. Impela yadlula inyoka. Base bebuya behlala. Uthi ke mayeseqhubeka nenkonzo yakhe, bantu bami, lo muntu ade nimbona kade la ubezobika usizi lakhe kuNkulunkulu njengoba nani niza kuNkulunkulu nizobika izinsizi zenu. Kwakusho bani ukuthi inyoka ibizwa? Ubani eyafika yakhuluma naye inyoka etafuleni mangabe yayize kuNkulunkulu? Ukhona uNkulunkulu wayekhona esihlalweni ngaleso sikhathi eyafika yakhuluma naye? Cha, akekho. Yafika yakhuluma noBhombela. Okusho ukuthi washo ukuthi ushembe uNkulunkulu kwabeqa abaningi. 2. Ukuphenduka kwamkhulu Abednego Ngcobo. Uthi wathi ebuya esikoleni ebanjwe indlala wadlula eplazini leNdiya. Wakha ubhanana wawudla ngoba abantu bakuqala babe nonembeza. Wamudla unembeza ukuthi ngenze into engafanele ukuthatha into yomuntu ngale kwemvume. Wayeseya kumfundisi wamaRoma. Uthe mayefika kumfundisi wamchazela ukuthi ngizovuma isono. Wathi esani? Wathi ngikho ubhanana weNdiya ngale kwemvume. Wathi umfundisi, hayi hamba ufike uthandaze ukhulume noNkulunkulu uzokuthethelela. Wayesebuza ukuthi ngiyobona ngani ukuthi ungithethelele. Wathi umfundisi, uyozwa enhliziyweni ukuthi ukuthethelele. Wafika nempela wathandazwa umkhulu Abednego Ngcobo. Uthe mayethandaza uthi mayeselele kwakhuluma izwi lathi uphumela eminyango uthi ngaphuma ephusheni. Lathi bheka empumalanga uthi ngabheka. Uthi ngathi mangibona olwandle kwavela isandla. Kwathiwa nangu uNkulunkulu obumfuna usekuthethelela. Uthi ngavuka ngikale isandla ade ngisibonile ngaphinda kumfundisi ngomtshela isibonakaliso. Wafika wathi umfundisi wamaRoma womlungu, uboneni? Uthi ngasho. Ngathi hayi kuvela isandla kwasekukhuluma izwi lathi nangu uNkulunkulu omfunayo usekuthethelela. Wasebuza umlungu lo mfundisi ukuthi lesandla besinjani? Wathi uNgcobo besimnyama. Wathi uNkulunkulu hayi usathane lo. Sekusho umfundisi wathi usathane lo. Uma bekumele uNkulunkulu mangabe vela kuwena bemhlophe bekuwusathane lo. Uthi ngase ngihamba. Wathi phinda uthandaze futhi. Uthi ngahamba ngaphinde ngafike ngathandaza. Uthi ngathandaza. Uthi laphinda labuya lelo zwi. Uthi ngaphumela eminyango. Lathi bheka olwandle. Uthi ngabheka olwandle. Uthi kwase kuvela indoda ewuhafu. Kwathiwa nangu. Lathi izwi nangu uNkulunkulu komfunayo uyeze emhlabeni. Linda uzombona. Abangesaya ngoba le ndoda yayivela lapha emnyama. Abangesaya.
kumfundisi, wahlala nje. Kodwa uthi ngelinye ilanga wathi ebuya esikoleni walibala nje endleleni ehamba edla omoba, wazofika bahlala ngasesiteshini sesitimela. Sathi mesehlisa abantu beza abantu, wayesebona lo muntu amehla akhe ahlala kuyena owayemuhle ekhazimula. Uthi weza lo muntu, weza ngase ngimphathisa. Uthi ngase ngibona ukuthi uyena lo muntu engambona lase lithi uNkulunkulu uzofika emhlabeni. Uyayizwa-ke indaba yaNkulunkulu noShembe. Okwesibili lokho. Okwesithathu, ucela amanzi uShembe kumfundisi uMnqayi. Uma ecela amanzi okugeza amlethele ngendishi. Mefika namanzi angene avala ubhombela. Uthi kumfundisi uMnqayi uthe esehleli la ehleli khona wezwa izwi likaShembe limbiza. Uthi weza uthe mefika phambi komnyango lathi ngena. Uthi wathi mengena into ayibona yamshaya phansi waquleka. Uthi kodwa wathi lephaphama khona wabuza uShembe ukuthi Mnqayi ubizwe ubani? Wathi Nkosi ngizwe ungibiza. Wafika wathi futhi angene, yathi Nkosi angikaze ngikubize. Uboneni? Wathi ngibone umuntu onamaphiko ekugeza inyawo. Uthi kuShembe unenhlanhla mntanami ukuba uze ungabizwanga ngabe ufile bungekuvuka. Kodwa ngoba ububiziwe uzovuka mntanami uphile ngeke ufe. Wena ububizwe abantu basezulwini befuna uzobona ukuthi lo muntu enimlandelayo inhloboni yomuntu. Ubani umuntu emlandweni owakwagezwa inyawo egezwa iy'ngelosi? 4. Nangu untombazane othi ugulile, wagula eside isikhathi, sebehamba beyomthandazela. Uthi uShembe mefika yena uthi hhayi bantu bami, wena ngeke usasinda, uyahamba emhlabeni. Isono naso wena sokuthi uzalile ungashadile, uyahamba-ke emhlabeni. Kodwa mntanami mangase uhambe manje ngeke ufike ekhaya. Ngizohamba ngiyovula indlela yakho ukuze ukwazi ukufika ekhaya. Ngempela le ntombazane kwahamba isikhathi ebusuku ithandazelwa, yathi ukulala kancane kwangathi isihambile, ithe la ibuya khona yathi lo muntu lo akusiyo umuntu. Indlela yami isivulekile, ngimficile esangweni la kiwa khona, kodwa emshiya la. Kambe umprofethi noma umuntu nje owumfundisi kungenzeka umshiye la uphinde umfice ngale. Ithi intombazane ngiyabonga ngoba indlela yami isiyakhanya. Uyivulile lo muntu indlela yami, kodwa isona benaso esokuthi wazala engashadile. Bengithi angiveze lokho nje ukuthi enye into akufuneki siphikisane ngayo kakhulu, asicele nje amehlo thina kamoya ngoba nenkosi ilanga ithi ngelinye ilanga omunye umakoti waye elima nomamezala nobabezala base bemthuma ukuthi akayolungisa ukudla. Uthi nempela wahamba, uthe mayesekulungisile wayesecabanga ukuthi konje abazali bami ngifuna bangithande. Wayesekhipha into yakhe azoyifaka ekudleni, wavula wafaka isandla wayikhipha. Ithi-ke waqalaza ngala, waphinde waqalaza ngala, waqalaza ngemuva, waqalaza ngaphambili, wayeseyifaka lento.
izwa lana-ke ithi wakhohlwa ukuqalaza phezulu abheke ukuthi uNkulunkulu uyambona yini. Wakwenza konke akucabangayo, kodwa wakhohlwa into eyodwa ukuthi aqalaze phezulu abheke ukuthi uNkulunkulu ngabe yena akamboni. Ithi mina ngambona. Ngaleso sikhathi ngangisesesikoleni ngifunda, kodwa ngambona mina ekwenza lokho. Ubani uShembe? Ithe wakhohlwa ukuqalaza ukuthi uNkulunkulu ngabe yena uyambona yini. Kodwa ithi mina ngambona. Okusho ukuthi kanti uNkulunkulu ubani? Ithe uNkulunkulu okwakufanele ngabe umbonile wakhohlwa ukuthi aqalaze lo makoti ukuthi uNkulunkulu uyambona yini. Ithi mayisiphendula isikhanyiselo ithi mina ngambona ngisesesikoleni. Othi noma uyitolika indaba kaShembe uyitolike kahle. Bese kuba futhi laba abanepolitiki ebhedayo ukuthi athi uShembe khona uShembe ongcono, khona uShembe omkhulu. Kanti uShembe akusiyena umoya owodwa ongena kule nyama uphuma uphinde uhlale kule nyama. Uma usuzothi wena hayi bakhona impela kodwa hayi ngeke afike kuShembe usibani bani. No. Yabona nje kusuka kuBhombela kuze enkosini ilanga kuze enkosini inyanga yezolo kuzothi ingweni kuzonyazini. Ngicabanga ukuthi umehluko la usenyameni uShembe ahleli kuyo, kodwa lo waShembe wokuqala owawuhleli kuBhombela owumoya ingcwele kusaseyiwo lo sobonayo. Manje akusizi ukuthi wena mangabe uphiwe ithuba lokukhuluma bese uveza ukuthi khona owayengcono kakhulu thina sabona uShembe wesingakhi hayi sabona nina nibona ngalutho. No, ayikho lonto. Akuyona i-ANC la no DA ozokwazi ukuqhathanisa uRamaphosa noHelen Zille. Usuke usuphumile nje endleleni. Buya. Ngiyakucela nje ubuye. Khonza uJehova kuphela. Kodwa kwazini ukuthi uShembe incwadi ongeke uze uyifunde. Uma ufuna ukuyifunda, qala uthenge isibindi. Cela amehlo kamoya, ucela inhliziyo kamoya. Ngoba kuyona into yenyama le. Izokudida. Noma mawukwazi ukukhuluma nendlovu ufike uyibuze indlovu ukuthi awungichazele uShembe ubani, nenyoka, nembuzi, nenkomo. Ufike uyibuze lezi zinto ukuthi kambe uShembe ubani? Sizokutshela.